Jesu, Londolozwa. Ulondoloza Ukuhlala. Uhlala kuwe. Yebo. Yebo, kumnandi Kunokuphila phakade. Ukuhlala kuwe Jesu. Ukuhlala kuwe, Jesu, kumnandi. Awunokuphila Phakade. Ukuhlala kuwe Jesu. Ukuhlala kuwe, Jesu, kumnandi. Awunokuphila Phakade. Sithi ukuhlala kuwe. Ukuhlala kuwe, Jesu, kumnandi. Awunokuphila Okuphakade. Ingakho sithi siyabonga. Siyabonga. Nkosi Jesu, Ukulondoloza. ulondoloza kamnandi. Ukuhlala. Uhlala kuwe, Impela. Jesu, kumnandi. Yebo. Kunokuphila okuphakade. Hallelujah. Amen. Sisho njalo bazalwane. Kumnandi ngempela Nkosi yami. Ngathi besahlala sidumisela sithandazela. Umoya uyakhululeka noma usindwa. Uzwe sekumnandi. Ya, maye kwakhululeka umoya wabamnandi uzwa nomzimba usumnandi. Nengqondo ma ikade iphazamisekile izinto ey'thile kade uyicabanga. Uzwe sekusuphuma konke. So kumnandi ukuhlala kuye bazalwane. Sathane bethu uyasintshontsha sihlale sey'ntweni ezingenamsebenzi. Siyabonga Jesu, sisho njalo Nkosi, sisho njalo, sisho njalo. Kumnandi ukuhlala kuye. Egameni likaJesu. Ngicela ukubonga bazalwane, siyabonga tata ukuthi usirekhodele. Siyamkhona uNkulunkulu umsebenzi awenzayo la. Uzosiza abantu bonke emhlabeni wonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi abeke lonke enhliziyweni yakho ukuthi usirekhodele. Egameni lenkosi uJesu. Ngiphinde ngibonge futhi bazalwane. Umthandazo manivuka ebusuku nithandaza kuyangijabulisa ma ngizwa umzalwane ethandaza ebusuku. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu athi angasilekelela nje. Siqhubeke nje baza sithandaze anytime nje. Actually wonke umuntu okholwa usindisiwe athi uNkulunkulu angabeka inkonzo yomthandazo. Siyazi ukuthi abafowethu nodadewethu enkosini abasabambeke kwi-system kwesi sikhathi basuke bengenaso isikhathi ngokuthi basuke bekhathele. Kodwa ke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi akusibona bonke. I-system ishayele bazalwane ilimazile kakhulu. Bathi uNkulunkulu engabeka ke kuthina esesiphumukile sithandaze sinxuse ukuze nabafowethu labo inkosi nabe benzele umusa esenzele wona. Kuyangijabulisa kakhulu ukubona umthandazo bazalwane egameni likaJesu. Lastly ngicela ukubonga futhi ukuthi ke kunendlela enisibambe ngayo isikhathi bazalwane. We are leaders. Umoya esinawo siyawuthululela kubantu. So ke ukuba sensitive kwethu, ukuthuthumela kwethu kwenza ukuthi umoya engcwele asebenza flowe. Amandla okunqoba ne-unity kulapha egameni likaJesu. Ngiyabonga ke nje kakhulu bazalwane ukuthi ke sibambile ngathi inkosi ingasisiza siqhubeke ngalelo giya egameni likaJesu. Ngicela sifunde uMatthew chapter Verse 12, ngokaMateyu chapter 9 verse 12. Incwadi ngokubhalwa nguMatthew chapter 9, kaMateyu chapter 9 verse 12. Ekuvile. Sambula bazalwane. Okay, verse. Singafunda ke sebetholile. Siyafunda ke kwincwadi ngokubhalwa nguMateyu chapter 9 verse 12. Ekuvile ke uYesu oko, wathi kubo, akufuneki gqirha kwabaphilileyo, lifuneka kwabafayo. Verse 13. Verse 13. Khaniye nifunde ukuba kukuthini na ukuthi, "Ndithanda inceba, andithandi mbingelelo." Kuba andize kubiza amalungisa, ndize kubiza aboni ukuba baguquke. Amen. NgesiNgisi ma. When Jesus heard that, he said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. But go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. For I did not come to call the righteous, but sinners to repentance." Thank you so much. Iversion engihlabe umxhwele ilena elalela igama elithi need. Need. Ngifisa sikhuleke namhlanje mini ngaphansi kwegama elithi isidingo, need. Uyabona makuthiwa, uyabona nje mawuthola ucabanga nje bazalwane udlinza. Asikho isikhathi esidinga uNkulunkulu thina esimdinga ngaso uNkulunkulu esidlula lesi sikusona. We need God, we need Jesus Christ more than ever before, more than ever before. Isizini esikuyo, isikhathi esikuso, but ubuthakathi besystem budamage ingqondo sangakubona lokho, kodwa njalo uNkulunkulu esisiza bazalwane, amehlo ethu evuleka, akavuleki kahle. Nathi esithi siyabona, sikaboni kahle, sisabona lififi, kodwa siyamcela ubaba wethu osezulwini asivula amehlo, kuvuke ngaphakathi kithi ukuthi yo ezintweni zonke ezidingwayo, out of all things that people need in their lives, all what we need is only Jesus Christ, and we need him more than ever before. So yeah bazalwane, ivuke nje lento, umoya wami nje bazalwane, yabona izinto eziningi mangibheka nje, nangibheka kwesikhathi uvuke nje, uvuka nje uphaphama kade uyilalele, uze uthi umoya wami uyasindwa namhlanje, uyezwa ukuthi nginesidingo sikaNkuluNkulu empilweni yami. Uma uthi uyacabanga, ayikho into engangijabulisa, yabona, ayikho into engangijabulisa kunomhlabelelo ohlatshelelwa kudala bazalwane, mhlawumbe ngazi bona sokukhumbula yini: "Ukuthokoza kwami kuJesu, ukuthokoza kwami kuJesu." Uyabona lesi sikhathi esikusona, sicela ubaba sambulele umthandazo nabazalwane nangithi inkonzo yomthandazo leka 12, u12 ngokwasezweni, u6 ngokwethu, 12 wase 6 wasemini. Sizothandaza, sizothi, "Baba, amehlo ethu aqala ukuvuleka manje. Umhlaba usidakile, usidakisile, he, the world made us drunk." Sacabanga ukuthi kunezinto esiy'dingayo, saba curious ngezinto ey'thile. Kahle hle asidingi lutho, sidinga uJesu kulesi sikhathi. Angathi bekungambuleka kithi sonke esikholwayo, actually nabangakakholwa, abangakasindiswa, uNkulunkulu avuse ngaphakathi emoyeni womuntu athi, "Yabona manje, I'm fed up, I'm enough, ngi-right, ngifuna uJesu manje, ngifuna into ehlukile manje, ngifuna uNkulunkulu ophilayo. Ngi-right, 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 ngi-right. Into esakhula sitshelwa yona, ngi-right. Into esakhula siyenze ekhaya, kuthiwa kuyahlatshwa, kushiswe impepho, sengi-right, nganele, angisafune lutho. All what I need is Jesus Christ only, lo kuthiwa wafa wavuka, lona othi abantu abadele konke balandele yena. I want something new in my life. I want Jesus Christ, I want peace." I-prayer item ilapho nje namhlanje, i-prayer item, bazalwane, ukuthi Nkosi, sicela usilekelele sivuleke amehlo, kungena umuzwa kithi uthi, "Inkosi, siyakudinga." Ngisho umuntu ethule yedwa ecabanga, abanento, "Inkosi, ngidinga wena. It's you, God, it's you, oh Lord, that I need. Angisadingi lutho lunye." Ithi ke la inkosi uJesu evesini esilifundile, bazalwane. Ngicela ungena lapha ma verse 12. When Jesus heard that, he said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick." Those who are well has no need for the physician, Amen. but those who are sick. La uJesu, i-parable, a figure of speech le, is not actually talking about worldly physicians. He's talking about himself. Isithi uthi there is no need, there has no need, eh? They have no need, yabona. Those who are njani? Are well, have or has, ithini mafuna? Those who are well have no need. Have no need. Those who are well, yabona, i-plural, have no need of a physician. Kusho ukuthi bakhona abantu abathi, "Mina ngi-right, yabona, anginaso isidingo." Yabona, ya, but ke ngeke simkhulumele umuntu, bazalwane, kodwa ke as intercessors, bazalwane, we stand in the gap, yabona. Umele umuntu nongaboni ukuthi uyadinga usizo. Mina, according to my judgment, not a negative judgment, not a condemning judgment, but according to my look, ngendlela I see things, siyamdinga uJesu, bazalwane. Actually umhlaba wonke, emhlabeni wonke siyagula. We need this physician, Jesus Christ. Siyagula ngendlela eziningi, bazalwane. Sonke, sonke, bazalwane, siyagula. Somehow ingqondo yethu iphazanyisiwe. We are sick mentally somewhere, somehow. Indlela esicabanga ngayo, indlela esibuka ngayo izinto ikhomba ukuthi we are not well, siyagula. Number 2, spiritual, bazalwane, we are heartbroken. Siphukile emoyeni, yabona. Izimo zempilo, izimo zokuphila zisilimazile and we are badly broken in our hearts, so we need this physician. He is a healer in every situation, in every sickness and disease, in every problem he is a healer. Thirdly, emotionally, bazalwane, really we are not well, bazalwane, we are not well, yabona. Sometimes umuntu umthinta nje ngento encane, usenjani, bazalwane? Uselimele into angazuyibona naye, azayibuze naye, yazi ukuthi omunye uzasho ukuthi, "Why I'm very emotional?" But akazi ukuthi yini cause. But uSathane kunezinto alokhu eyifaka kithi kancane kancane, ziyasilimaza, zisenza ukuthi sithumkale, yabona. So ukwenkathi umuntu uyadlala, yabona, uyadlala nje, just a normal non harmful joke, yabona, uselimele umuntu. Omunye ulimala athule, angasho, aqhamuke, esiqhamuka ngesinye isikhathi, yabona, ukuthi, "Ey, ungilimazile," yabona. Then omunye azabuza ukuthi, "You are not well, what's wrong?" Don't seem well, what's wrong? Athole umuntu angasho, azasho late ukuthi nokuthi eyi, ubona ukuthi silimele kakhulu bazalwane. We are sick. Sikulomthandazo emini, sizothandaza. Dr Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the one owavuka kwabafile, the one who was resurrected from the dead, siyakudinga. Sizosho lokho nje. Holy Spirit, siyakudinga. So sikudinga kakhulu ngendlela emangalisayo. We fail to express our words the way we need you. Then ithi ke la inkosi uJesu, "Those who are well." UJesu lana wayegeneralize ukuthi ekhuluma ini, figure of speech yini kambe elinye igama, a metaphor speech. This is a metaphor speech, yabona ukuthi in a physical life, umuntu mayegula physically, yabona, udinga ini? A physician. Then but ongaguli uzoyelapha, uzoyela doctor because u-healthy, u-right, akezwa buhlungu, yabona, ayikho disorder emzimbeni wakhe that causes pain. But uJesu la wayekhuluma ngokuthi abantu bayagula. La uJesu nje uma ulalela ivesi le, ulalela umoya kaJesu ekhuluma, uJesu ukhuluma abantu abagulayo, yabona. Kungaba ukuthi ugula physically, kodwa uJesu uzama ukusho ukuthi abantu banezimo, bayamdinga umuntu ozobahilisha. Now kungaba ukuthi ukugula okunye sinakho bazalwane, spiritually siyagula. Ngithe bani okokuqala? Mentally. Ngathini? Emotionally. Okwesithathu physical. Angicacisanga ukuthi physical kubani, yabona. Physical, angithi une-mind nelo. Now uphysical, mentally siyagula, emotionally, spiritual. Then uma sigula kulama faculties okuphila kwethu, ingqondo yethu njani? Inezinto eziningi and azasho umuntu ukuthi, No, I'm not well. Angisazi, ngisabathe ngithi ngibamba lokhu, sekufika lokhu, ngisabathe ngithi, yabona, I need to rest. No, I need to rest." I-system it keeps on, yabona, keeps on filling us with all these dirty things of this world, bese senza ngasathi siyayidinga lezi zinto. Uthi usabone lokhu, nalokhu ngiyadinga, nalokhu, yabona. Ugcina ingqondo yakho isingekho stable manje. Iyayaluza, is moving, yabona. Yabona into engekho stable bazalwane, yabona, ithi isashonele, isijikile, isishonele, isijikile, isishonelena. There's a disorder bazalwane. A mentally disturbed person, umbone edlula ethatha into, secosha lokhu, selahla lokhu, siyabona, yabona, there's something wrong ngalo muntu. Angithi yabo, ngisho ingane encane yambona ukuthi akekho right. So somehow bazalwane, in a spiritual realm we are not well at all. We need a physician, that is Jesus Christ. So then that affects our emotional state, our emotional being, our feelings. Then spiritually we become weak, yabona. Singasakwazi nokuthandaza, singasakwazi ukufocusa, singasakwazi ukumuzwa uNkulunkulu mayekhuluma, yabona. Njengoba sikhuluma nje, sisebenzisa nemedia bazalwane, sichofoza lokhu, uthi usezwe lokhu, sekuyilokhu, sengena icall, uthi usubona lokhu. Hayi bazalwane, spiritually we are not well. That's why ngithi masingaba nesikhathi la siqhelisa yonke into, sibe nesambulo, a revelation ukuthi, "Holy Spirit, we need you. Jesus Christ, we need you. I need you, I need you." Angisasho manje ngoba ngizwile ngitshelwa. I feel it. I need you. The only one that I need, Jesus Christ, it's you. Holy Spirit, I need you. Please fill me with you. Izolo sikhuluma ukuthi sigcwaliswe ngoNkulunkulu. We are filled and flooded with God. Ubani lo esufundile? Ephesians chapter 3 verse 8, maphosisi, yabona. So ke we need Jesus bazalwane. Ake then uma sesiaffectekile kulama faculties lawo sesiwabalela u3, sigcina we end up being sick literally ke manje. Physically, in our bodies we become sick, sibe weak manje. Uzwe ukuthi sengiyi-weak ke manje, umzimba wami ushayekile, ngiyagula. We need this physician, Jesus Christ. Ilokho engicela sikhulekele, bazalwane, but ngisikhulekele singakasiboni isidingo thina. Uthi uJesu, "Those who are well," yabona, "have no need." Hey, we do have need, bazalwane. Hayi, we do have need. USathane mawuthi ukuvalile lokho, wakufihla, bona ukuthi ukuze singasizakali. Sizothandaza namhlanje ukuthi, "Nkosi, we do have need." Asikhulumeli thina esila, yabona, sikhulumela thina sonke siphila, sikhulumela wonke umuntu ophilayo, wonke umuntu ophefumulayo emhlabeni. We do have need of a physician, Jesus Christ. Siyadinga, Nkosi Jesu. Luka chapter 9 verse 11. Luka chapter 9 verse 11. Luka chapter 9 verse 11. Yes, ma. Luke chapter 9, verse 11. But when the multitudes knew it, they followed him. And he received them and spoke to them about the kingdom of God and healed those who had need of healing. IsiXhosa, dada. Incwadi ngokubhalwa nguLuka chapter 9 verse 11. Zithe ke zakwazi izihlwele, zamlandela. Wazamkela ke, wayethetha kuzo ngabo bukumkani bukaThixo. Wayebaphilisa ababeswele impilo. Thank you, mama eZulu. Kepha izixuku sezazi, zamlandela. Wazithakazela, wakhuluma kuzo ngombuso kaNkulunkulu, wabaphulukisa abaswela ukuphulukiswa. Hey Nkosi. Sicela, Baba, kulomthandazo egameni lika Jesu. Angathi izixuku zingezwa. Then bese inquma, ithatha isinqumo sokumlandela uJesu. Then uJesu, he welcomed them of that time. And I am convinced that even today, uma ixuku singaqala ukumlandela, Jesus is ready to welcome anyone. Njengamanje uJesu ulindele ukuthi abamukele bonke. Then bese ikhuluma ngombuso, and he spoke to them about the kingdom of God. And Jesus is waiting to welcome them, also to speak about the kingdom to them and then attend to their physical sicknesses, to their needs. Lithi iBhayibheli lana, "And healed those who needed healing." Bazalwane, siyayidinga i-mental healing, we need physical healing, we need spiritual healing, we also need emotional healing. And Jesus is waiting. As I'm talking right now, Jesus is waiting. Kodwa kufuneke kusuke kumuntu lapha. Naleli singisi lithini? Lithi "But the crowds learned about it and followed him." Full stop. "He welcomed them and spoke to them about the kingdom of God," comma, "and healed those who needed healing." So ke banele bazi. Awuphinda isiZulu, ma. Kepha izixuku sezazi, zamlandela. Angeke abantu bazi ngaphandle kokuzwa. Ngeke bezwe kungekho njani okhulumayo. So uma sebezwile abantu, then njengoba sithandaza njengamanje, sizothandaza ukuthi uNkulunkulu, sicela ukhulume nabo, bezwe emoyeni wabo ukuthi siyamdinga ubani? uJesu. And then decide to follow him, then to call upon his name, to invite him in their lives. uJesu ubalindele ukuba mukela. Then uma beza kuye uJesu, ulindele ukuthi futhi abatshele ngombuso, indaba ezinhle, because the kingdom of God is the good news. Then uphilo phakathi, then be physically uJesu bese bahelisha, abaphilise laba abanani abanesidingo. Then umuntu uza nesidingo sakhe. uNkulunkulu, hey, kuhlangahlangene la engqondweni yami. Please heal me, O Lord. Kuhlangahlangene emoyeni wami, please heal me. Kuhlangahlangene in my life generally. There's nothing correct, there's nothing right, there's nothing well with my life. Kuhlangahlangene nje, angisazi nami. Jesus, heal me, please heal me, Jesus. Yabona? Amen. Actually, nokukholwa kwami ke nje manje angisazazi nami indlela engikholwa ngayo. Ngiyakholwa khona, ngagcina ngimvumile uJesu. Angisazi uma ngiyaphambili, angisazi uma ngiyakhula noma ngiyahlehla noma ngihleli noma ikhona improvement. Kuhlangahlangene nje lento yami kuthiwa ukukholwa. Yebo, ngisindisiwe khona, kodwa hayi, kuhlangahlangene. Please, Lord Jesus Christ, heal me, Lord. Yabona? So ke ilento yani, bazalwane? Isidingo. But umuntu must have what? A need. Lord, raise this need, this sense of need, this feeling of need in our hearts ukuthi, Lord, siyadinga. Then the rest shall be history. Asifundele ukugcina ke, bazalwane, sokhuleka phezu kwalo. Jeremiah 30 verse 17. Jeremiah chapter 30 verse 17. Oh, heal me now, my Savior. I come, heal me now. Oh, heal me now, my Savior. I come to you. I need thee. I need thee. Oh, I need thee. Every hour. Every hour I need thee. Heal me now. Heal me now, my Savior. I come to deliver me. Oh, deliver me, my Savior. Yebo, I come to save me now. Oh, save me now, my Savior. I come to cleanse me now. Oh, cleanse me now, I say. I come to restore me now. Oh, restore me, my Savior. I come to thee. Sicela ufunde ke, tatameni. Incwadi ngokubhalwa nguJeremiah chapter 30 verse 17. Yes. Ngokuba ndiyakulibopha ndiyiphilise imivumbo yakho, utsho uYehova, ngokokuba bathi ungugxothiwe, iyiZiyoni engakhathalelwe bani. Nge-English, thank you, tata. For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. Because they called you an outcast, saying, "This is Zion," to one, oh, no one seek her. No one seeks her. Yeah. I-rejection is so hurting, is so horrible. To be rejected, bazalwane. Yabona lana, if people lana, le version lena ithi, "They have called you an outcast and have said, 'Zion, no one cares for her.'" We do not need you, asikudingi eduze kwethu. IZion, uIsrael wonke as a whole. Lithini lezulu, ma? Ngokuba ngiyakubuyisela ukuphila kuwe, ngelaphe izilonda zakho, usho uJehova, ngokuba bakubize ngokuthi oxoshiweyo neSiyoni elingafunwa muntu. Hey, si-straight kahle isiZulu this time around. Now, neSiyoni, uIsrael ongafunwa umuntu. It's like lana lenkulumo ithi mntanami, bengibona yonke into, bengathuli, bengibona yonke into ebiyenzeka ngawe, bakurejectile and you are badly hurt, but bakulimazile, bakulimazile, you are wounded, they wounded you. That this is what I'm gonna do, ngizoku Ngiqale phi? Ngokuba ngiyakubuyisela ukuphila kuwe. Ngiyakubuyisela ini? Ukuphila kuwe. Uma uyilalele lenkulumo, ayikhulumi ngokuphila lokhu physical kuphela, kukhulunywa la ngomuntu olimele, olinyaziwe. Yes, thank you so much. Kukhulunywa ngomuntu ohlukumezekile. So then bakususa ukuphila, a real life, a real health, a good health. So uma uhlukumezekile, uyaphazamiseka, ukuphila kwakho konke, all aspect of your life uyaphazamiseka. Uthi ke lana in easy English ithi, "I will give back your health to you. I will take away everything that hurts you, that hurts you," into ekuhlukumezayo, into ekulimazayo, says the Lord. Amazwi kabani bazalwane? KaYahweh, amazwi kaSimakade lawa, amazwi kaThixo lawa, yabona. Then I will do that because of the words that people say. They threw you out, bakukhiphela eceleni, bakulahlile, but they call you an outcast, khishelwe ngaphandle, you were rejected. They call you the people from Zion that nobody wants. Bakubiza ukuthi wena ungwasesiyoni esingafunwa muntu, isayoni elingafunwa muntu. Njengoba sikhuluma indaba yokudela konke nje bazalwane, okwamanje akekho umuntu onjani bazalwane osifunayo, yabona. Siyalahlwa njena, siyadelelwa nje, senziwa yonke into bazalwane. But uthini uNkulunkulu? Isethembiso sakhe, "I will give back your health to you." It's like uyakwazi konke, uyakubona konke uNkulunkulu okwenzakalayo empilweni zethu. So ke mawufunda enye version ithi, I will give indeed, I'll bring you healing and I'll heal you of your wounds, declares the Lord, because they have called you an outcast and have said, 'It is Zion, no one cares for her.'" Mhlambe enye version ithini? I-King James Version, "I will restore health unto thee and I will heal thee of thy wounds, saith the Lord, because they called thee an outcast, saying, 'This is Zion whom no man seeketh after.'" Yabona impilo esiphilayo, siya-reject bazalwane. Kuthiwa hayi, akekho umuntu ongakhuluma kanjena ngey'mpilo zabantu, ukuthi abadele konke, bayeke yonke into nebasizayo. Asifuna umuntu bazalwane, asifuna umuntu. But God is giving us hope that he shall restore us, he shall restore our health. "Yes, I will restore you to health. I will heal your wounds. I the Lord affirm it, for you have been called an outcast, Zion whom no one cares for." Yabona nje umuntu ongenandaba nawe ukuthi uzwa buphi ubuhlungu, uyabona, njengoba bethatha iy'ngane nje besihlukanisa ukuthi iy'ngane zizwa ubuhlungu kuhlala nabazali, abazali bezwa buphi ubuhlungu, abazalwane bayahlakazwa, kwenziwa konke lokhuyana, noma unayidephulela uyikhulumela lokhuyana nje, no one cares nje, because into engathi ishu, into esingayidingi yonke leyana. God is giving us what bazalwane? And namhlanje I believe it, I believe it, I receive it, I believe it. Ngithi inkosi namhlanje, I believe, ngiyakholwa izokwenzeka lento. Our health shall be restored. Ilokho ebenginakho namhlanje bazalwane. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Uma kukhona umzalwane mhlambe ke uNkulunkulu okubekekile enhliziyweni yakhe, singakujabulela kakhulu kulo mthandazo. Asithandazeni manje bazalwane. Sindiswa abantwana. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Niqhubeke nithandaze egameni likaJesu. Ya Jesu. From verse 46. Izizalwane ezinene zikaYesu. Akubona ukuba usathetha neendimbane ezo, kwathi thaphu unina nabazalwana bakhe, bema ngaphandle, befuna ukuthetha naye. Wathi ke othile kuye, "Nangu unyoko nabazalwana bakho bemi ngaphandle, befuna ukuthetha nawe." Uphendule ke wathi kulowo ubemxelele, "Ngubani na uma, kanjalo ngobani na abazalwane bam?" Esolule isandla sakhe phezu kwabafundi bakhe uthe, "Nangu uma nabazalwana bam. Kuba osukuba ekwenza ukuthanda kukaBawo osemazulwini, yena lowo ngumzalwana wam nodade wethu noma." Gcina 50. Yes. Yeah. Enye version. Jesus' mother and brothers sent for him. While he was still talking to the multitude, behold, his mother and brothers stood outside, seeking to speak with him. Then one said to him, "Look, your mother and your brothers are standing outside, seeking to speak with you." But he answered and said to the one who told him, "Who is my mother and who are my brothers?" And he stretched out his hand towards his disciples and said, "Here are my mother and my brothers. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister and my mother." Thank you. Uzwakala engazathi lana there was a turnaround empilweni kaJesu Kristu, or there was a surprise emndenini wenkosi yethu Jesu wenyama. Yabona nje, kimina it's a blow ukuthi uthi uzoyifunela ingane yakho ungumzali, uthi uzoyifunela umfowenu uyisibling naye, bese uzwa amazwi anjena. Inkulumo lena, bazalwane, eyayi very very strong. Siyayifunda nje, kodwa practically masithatha siletha kwi practicality, it is a very difficult discourse or what story. Mhlambe bazana singathi ukuyidinga nje kancane, ithini le ndaba, sizwa kanjani? Sizwa kanjani le ndaba, bazalwane? How do we hear this conversation, this dialogue? Siyayicabanga. Jeez. I-surprise le ithathe lento ibhekise kuwe. You are a parent, uconcerned ngengane yakho. Mhlambe ke ake ngisimplify, mhlambe ngiyibeke in simple terms, ke ngilinganise ngenze parable ngento yasezweni noma ingathi incamo kangako. Umama senda ingane yakhe tertiary, uyafika etertiary. Uyayibona ingane yakhe nansi lapha esixokwini, and she send a word ukuthi ngicela ningibizele usibani bani. Then abese vele umntwana abuza umbuzo, "Ubani uma wami?" Were you not going to be surprised, disappointed, hurt, all the way from home uyafika e-tertiary, uthi nansi ingane yami, ngaze ngajabula, ngicela ningicelele yona? Then like ufuna ukuyisurprise ukuthi I'm here, bese vele iphendula ngalamazwi lawa. Yabona athini lamazwi, bazalwane? "Who is my mother and who are my brothers?" he replied to him. Ubani ophendula? UJesu uphendula kwisithunywa esimtshelile ukuthi your mother and brothers are standing outside wanting to speak to you. Now just imagine, uyafika ubiza ingane yodwa laphana e-tertiary, "Mfana wami, uzalani, sacela ungibizela la bani." Igama lakho yaziwa ukuthi uJesu endaweni. Then bese ebuza umbuzo ukuthi ubani uma wami, obani abafowethu? Bese lengane ikhomba ama students amanye ukuthi nanku wami umndeni esifundile nawo. Hey wena ngifundile, ufundile wena. Yabona thina esifundile, yabona esipursuewa imfundo, this is my family. Who are you and who are those who are called my brothers? What were you going to say? Ubuya kuthini? Uyayizwa i-disappointment, bazalwane, lapho uhamba ujabhile, uhamba ubuhlungu, udumele, udangele, nokucasuka nokuthukuthela ndawonye, because it's like lengane manje izophika. Umzali. Yabona, angiseyilutho manje mina, ngiyizalele, ngayikhulisa, isibuza ukuthi ngubani mina, yabona, abafowabo bangobani? Now kuthi akusondelane ke nalokho i-incident leyenzeka lana, yabona. Uyayimagina ke, uyamagina uMarisi mayekusona, yabanye uyamagina obhuti bakho uJesu isimo ababe kusona, yabona ukuthi how for 30 years sihleli nawe, ubuza umbuzo manje ukuthi ubani uma wami, obani abafowethu? Now all of a sudden labantu nabo lana usukhomba bona bayifamily yakho, yabona. Asikuthathe nje bazalwane, kunjengoba kunjalo, uma sikuletha enyameni kubhlungu khona. Iqiniso lisho nje. Iqiniso lisho njalo, yabona. Ukuphikwa, to be denied, and not in secret, in front of everyone, and khona nentatheli lana, ngoba phela nje kwabhalwe lapha phansi nje kwakhona intatheli zangesikhathi, obani intatheli, abantu ababebhala, ama scribes, yabona, babhala istory, bhala istory lesi sibhaliwe ukuthi nansi into eyenzekile. Then they wrote it down, yabona. There was once an incident whereby the family of Jesus Christ, biological family, came to him asking to speak, wanting to speak to him. This is what he answered the people in front of everyone. Hey, kwaduma bazalwane. Hawa, ho, asikaze sikuzwe lokhu. Ho, wamphika uningi na. Gcwala social media. Akukho okusha namhlanje, okukhona kunjani kube khona. Sekushiyana ukuthi kubizwa kanjani. So nje ukuthi kade social media nje. Yes, it was the social media. Kuba engekho abasitholanga nababhalile. Yabona. It was a token of the day. I don't know. Namhlanje kusakhulunywa ngayo, basakhuluma ngayo nje. Now he bayebethi history repeats itself. Asibuyise kuthina nje bazalwane, yabona. This is how it happen. It happens when someone engena embusweni kaNkulunkulu. Siyathanda noma asithandi. Kusounda kanjalo ukuthi it's like manje. Laba bantu osubaze for so long, now they are nothing to you. Usanda kanjalo bona. Yabo nje ubalo babethatha isinqumo nje namhlanje. I-counseling ithi njengoba ethi asimbambe ngesandla simcathulise. Yabo, i-counseling yokuqala ithi fune manje atshele umndeni wakhe ukuthi sengisindisiwe, sengisidalwa esisha, sengumntwana kaNkulunkulu. Ayisholo yena ukuthi angisangena emadlozini, angisangeni kwi-system, ayibali i-system eyami ingane, ngisaya esikoleni, ngisaya ebhedlela. Bona laba bantu kade beshushiswa bephuma ku-television kuthiwa badele konke, sengiyingxenye yabo. Njengoba esho nje ethi ngiyacela, uyabona, he wants to be part of us. Ayisholo yena emndenini wakhe, angithi yabona, asikazi, we never met him, we only know him over the phone. Unkosikazi wakhe si now, unkosikazi wakhe is not so long, plus or minus 4 months simazile. NgoMarch. Wafika ngoMarch, enenyanga eyodwa nje, then persecution started, yabona, eyifikela nje engazi lutho. But ngenxa ukuthi umuntu okade efunwa uNkulunkulu, elokhu edelaya efunda iBhayibheli, ehambe, njengoba esho nje athi uyamuza umyeni wakho uthini, bangenile baphuma enkonzweni, ingathi imncam lento. Ungumyeni walo sisi ebe-pregnant, pregnant? No. Oh, someone else. Okay. No. Omunye lo sisi pregnant nje na uNkulunkulu asemsebenzini ngaye. So nje nakuba umuntu ezubuhlungu, kodwa ke siyaduduzeka ma imphefumulo isizakala. So athi yabona, it is going to be a surprise kwifamily kaBaba uVulakazi, yabona, ngoba manje it's like he is abandoning them, yabona. You are no longer my family now, I've got a new family. How? Yabona, uzonqotshwa bani? Yabona nje kuraise ama questions amaningi. uJesu lesikhuluma ngaye, bazalwane, akutholakala kuthiwa ngcwatshwa uma wakho wayekhona mzwane eva, kodwa i-funeral yenziwa omunye umuntu esingamazi. Mhlawumbe kufuna umuntu enze research ngayo ukuthi waye related in biological noma physical enyameni ulokhuzana uJoseph wase Arimathea, uyena owaba wenza i-funeral. Then akusho lutho ngabafowabo ukuthi babe khona, yabona, akusho lutho ngabafowabo babe khona, ama-relatives akhe akusho ukuthi wabekhona. I-relative yakhe eyikhona uJohane umpostoli, njengoba ethi mame nangi indodana, uyabona, umama wakhe noma kaJohane abandawonye, then kusho ukuthi yeah, they were related. Now bazalwane, this is so serious. Sometimes izinto siyayifunda nje phansi, singayilethi kwi-practicality. That is why zivusa idrama mase zenzeka practical. Omunye umuntu uyibukela kude into ethi ayisuka, yabona nje, ingabikho nje into yokuba serious nje ukuthi yabona kambe khona into enje ingenzeka in my life. By the day siyenzeka, then bese iba iblow, yabona, then bese kuvuka ama-emotions. Ngenkathi kuvuka ama-emotions, bese kukhulumeka nendlela engekho right, then bese kuqala ngenelela nabanye, yabona, ukuthi no, asikwazi ke lokhu, and bese kuba nabantu abathola ukuthi bazonikeza support kuleso simo leso. But uJesu la ngiyambuka, bazalwane, iliphi ivesi kulama verse esiwafundile athi awasinikeze umqondo walendaba? Iliphi ivesi la? Yokuthi uJesu wathi Kwenzakalani kahle hle lana? Why all this is happening? Why such a conversation? Why such harsh answer or response of Jesus Christ? So kule ndaba esifundile, iliphi ivesi mhlambe elingacishe noma esingathi ilona lingasilekelela ukuthi hayi, siya understand lento ukuthi what is happening? Kunesizathu ukuthi asho. Kunesizathu ukuthi asho kanjena, ikhona indaba la. Verse 50. Verse 50. Why you say verse 50? Because uyachaza pha uba why ngisithi. Awuyifunde verse 50. For whoever does the will of my Father is in heaven. Or for whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Baba. Iyiphi key word, iliphi igama elukhiye la kuleli vesi? Sesilokhuzile njengamanje, sesinarrowe down ukuthi kule ndaba from verse 56 to 46 to 50, ivesi eliphethe ingqikithi yini? Ingqikithi, umongo, isiXhosa sisho njalo naso. Mkantsha, umongo. Iliphi ivesi eliphethe ingqikithi lana? U-50 sesitholile. Iliphi-ke igama eliphethe ingqikithi-ke kulo leli vesi? Wenza as the word. Wenza. Uthi umama uSibiya ukwenza, umama uMakhabane uthini? Does the will. Does the will. Hayi-ke, ngicela ukuthatha likamama Makhabane, yabona. Phelele. Aliphelele likamama uSibiya. Ngomthetho. Right, ngomthetho igama lana igama elithi will, kodwa aliphelele kulesi statement engekho u-does the will. Then actually the whole sentence has its significance, ngoba does the will of who? The specification of the Father who is in heaven. That is specification. The will of the Father who is in heaven. This is the key word. Oh, okay. UJesu Kristu lana is revealing ukuthi he does have a father, but he's not around here on earth. Actually, he's not really my father. Then ngizokwenza intando yakhe. I've got a father mina, and wonke umuntu who obeys my father, who does what pleases my father, and that is my brother, that is my mother. This is a very deep message, bazalwane. Then esingayinaki, yabona, thina we accuse people carnally, yabona, estandardsini senyama, ya, singabuki ukuthi uphushwa yini, uyenziswa yini lento. Intando kababa, njengoba izolo sikhulumile sathi izintathu izinto ezenza ukuthi impilo yomuntu ingabi mnandi empilweni yakhe. Just a recap, sathini? Kune space, void umuntu, then ngoba kusuke bani kumuntu? UNkulunkulu. Then number 2, kune space kumuntu ngoba kunjani? Engenayo ifamily, ehlukene nefamily. Number 3, sathi kuba nespace kumuntu ngoba kunjani? Hatred. Ngoba umuntu engayenzi intando kaNkulunkulu, noma umuntu engalilandeli icebo likabani? LikaNkulunkulu. Sathi lezo zinto zontathu, they are so painful, bazalwane, ngoba umuntu angasho ukuthi ke sengisindisiwe manje, uNkulunkulu ubuyile empilweni yami. Number 2, ngishadelwe, nginawo umndeni, kodwa as long engakenzi lokho kufunwa uNkulunkulu in his life, kusenesikhala, ake kube mnandi empilweni yakhe. Ukuhamba noNkulunkulu, wathi usebusane naye, ngeke kuze kube mnandi up until afuna icebo likabani? Let us bear that in mind, bazalwane. Siyajabula ukuthi sesisindisiwe, right? Siyajabula ukuthi sinemindeni, sishadelwe noma sishadile, right? But iyasala into yokufuna icebo likabani? LikaNkulunkulu. Still, bazalwane, akapheleli, akubi mnandi. It is not complete up until sithatha istep sokufuna ubaba wethu osezulwini, sifune inhloso yokusiletha kwakhe emhlabeni, yabona. Then ke ukuqala manje ukufuna ubaba wethu osezulwini, sifuna icebo lakhe, sesenza lelizwi athi uJesu khona, funani umbuso kaNkulunkulu kanye nani? Nokulunga kwakhe, yabona. Now ukwenza kanjani lokho ke manje? Ilokho kusho ubaba uVulakazi ukuthi kufuneka senze njani manje, simcathu, simbambe izandla, yabona, simcathulise. How can we do that over the phone, yabona? Sekufuneka sibe njani manje? Sibe close to each other. uJesu esikhathi ke ehamba emhlabeni, wayehamba nabafundi bakhe. Ayise understandeki ke lento manje ukuthi ubani useshiye ngisho ikhaya ke manje, right? Uyohle wenyuka nje nani, yabona. NoJesu. Uhamba noJesu manje, uhamba noJesu. Sizwa kuthiwa laphana, sizwa kuthiwa laphana abanandawo yokuhlala estable. Asiyazi lempilo le. Ufike waphika abazali bakho, washiya umndeni wakhe, wawushiya kanjalo, washiya ama-responsibilities ekhaya ezomfana. Manje uhamba-ke ekhipha amanye amadoda emzini yawo, ekhipha abanye abafana emzini yabo emakubo. Asiyazi lanto. Kunabesifazane futhi nabo futhi asazi othathekile, babesho njalo ngesiZulu. Khona besifazane abanguthathekile, behla benyuka nje naleya nsizwa leyana, ayiganiwe futhi leya nsizwa. Hey, asiyazi lento, sehlelwe enye into la ephi khona eGalile, kuphi wayehlala kuphi, sehlelwe enye into la eGalile, asiyazi lento. Ucathi abantu babezomkholwa kanjani uJesu, babezomukela kanjani? Yabona, so ke manje uma ngabe sifuza lo Jesu, senza kanjena abazalwane, do you think people will understand us? No. Nowadays, yabona, because it's like this thing, this movement ihlukanisa ini bazalwane? Ama families. Akuyona nje indaba ezinhle lesi, yabona, ngoba umuntu wakishe makahlangana nalaba bantu nje, okwazi kwesekubhedile ke manje, yabona, sekubhedile manje. Uvela shiya yonke into nje, shiya yonke into just like that nje. Hey, okunjani ukukholo kunjena? Okunjani ukukholo kunjena? Umhlola lona, umhlola lona. I just wanted to be short, bazalwane. Amen. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and a sister and a mother and a mother. I-will kababa iyona ehlanganisa abantu abangazani emhlabeni ngokwenyama, ibahlanganise babe munye, babe yifamily eyi-one, because babambe okuthandwa ubaba oyedwa osezulwini. And mase kwenzeke lokho, umuntu uzwa ubumnandi obungachazeki kwabanye abantu abangekho kule family. So this is madness. This is what, bazalwane? Madness. According to abantu, this is madness. This is confusion. This is a cult. This is cult. Thank you, tata. This is cult, yabona. Actually badinga ukushawa laba bantu. Actually badinga ukuboshwa labantu, yabona. They are not good at all, yabona, abafanele ukuba semphakathini. Ilento ke yenzeka la bazalwane, esifunda lana, ukuba safundiswa lezi zinto emabandleni, then basithi masisindiswe, sihambe siyoyichazela imindeni yethu ukuthi njengoba sengisindisiwe, ukusindiswa kusho ukuthi, yabona, then siyikhulume. Mhlambe ngabe kulesi sikhathi esikusona ayikho isurprise kubantu ukuthi what kind of life is this. Yabo nje, mina I'm not surprised mangifunda kanje because sengikuyo lempilo, so yambulelekile. Nomunye mase understand lento, aphinde ayichazele omunye, ayichazele omunye, kogcina kwazeka nje ukuthi hayi man, khona olunye uhlobo lwefamily olukhona la emhlabeni, lunobaba walo kephi osezulwini. And lo baba, njengoba nibona iy'ntaba njena, nibona abantu bebahle, abantu bedaliwe, nibona iy'lwane lezi nithi niyayithanda, nabantu abathi bayathandana, nibona nani nemifula, nibona nolwandle, yilo wadala lezi zinto. Uma nithi niyolwandle niyodoba, yilona owadala lezi zinto ey'phakathi olwandle. So uyena baba wabo-ke lowo, yena baba wabo-ke lowo. Haleluya. Amen. So ke balandela yena. The sad part of the story ukuthi mabeza kulo baba, akadingi ukubhanqwa, akadingi ukubhanqwa nezinye izinto nabanye abantu. Funeka uze kuyena unjengoba unjalo. Jesus Christ was trying to clarify that ukuthi ke now mina ngenza intando kababa osezulwini, laba bantu abalana bazozwa leyo ntando engithunywe yona, bafuna yona. This is my true family ke. Why uJesu esho njalo is because mayefa umuntu engayenzi intando kababa, uya ezulwini? No. But bonke abantu abafa benza intando kababa baya kuphi? Ezulwini. Kusho ukuthi abantu abazohlala ndawonye kuze bephakade baphi? Wasezulwini. Umshado wangempela imuphi? Owasezulwini, wokubuyisana noNkulunkulu. Family yangempela. That's a real genuine family, bazalwane. So ke ukhona ofisa ukubuza something noma uku-adda something, yabona, enyameni akuzona indaba ezimnandi. Why they call it good news? Because This is not good news at all, yabona, something that comes to separate lovers, bona. Hawu, umama uMaria phela wayemthanda ubani, bazalwane? UJesu. And laba bantu akabakhomba yabalana banani nabo futhi banama-families abo labantu abamlana njengoba ekhomba nje ethi, yabona, naba abantu ebenginabo bezintando kaNkulunkulu, yabona, abantu abashiye ini, ama-families, and abathanda ama-families abo. Injalo-ke into yasezulwini, injalo nje into yasezulwini. So uma ngabe siyifunda kanjena, yenza ukuthi ngisho kuthiwa siyasifica, kumnandi nje basithandaza nje, ubaba uVulakazi enikele enkosini, kodwa uqala kwempi, bazalwane. Where is this church? And kusasa ningathuki uma senizwe igama likaSibiya. Where is this church? Uphi uSibiya? USibiya. Kodwa nizile ukuthi uSibiya akaze akhulume ehlabo ade ekhuluma udade bakhabane, yabona. Kodwa kuzothiwani? Uphi uSibiya? Yabona, hayi, uSibiya lutho ade ekhuluma nobani mase sekulandelwa lani ma-40. Oh, hayi, utata uMakhabane uphi? Lo tata uMakhabane wenzeni? Utata uMakhabane, yabona, ingane yethu manje is no longer interested to us, ayisenendaba nathi, aseyilutho thina ngenxa nje yale cult lena, yabona. Ile cult izohlukanisa ama-families. Le cult sesisele manje thina selutho manje thina, ngisho senza into zethu manje, lo muntu akasatholakali, lo muntu uthi akasangeni manje, into akhule ngayo lena. Eyi bazalwane, yazi ukuba uNkulunkulu, eyi, uNkulunkulu unemangaliso bakithi. Ukuba siyayikhethela, bengafanele bakuthiwa kusindisa umuntu, vele kusindiswe ifamily yonke ngexesha elinye. Ngexesha elinye siyongena sonke embusweni kabani? KaNkulunkulu. Mhlawumbe ibingeke ibe ibikho lenkinga, kodwa manje abanye uyangena, omunye uyasala, yabona. Ya. Ongena eqala uthola amazwi anzima kakhulu. So ke ukuqala kwempi ke lena vele ke, kodwa esinqotshiwe ngegama lenkosi uJesu, ngoba phela naye ngenzeka ukuthi unama siblings akhe, asazi bazali basaphila, but there are people related to him, he's got friends, uyabona. Now kufuneke yonke lento leyo manje ayishiyeke manje, nangu uJesu. Kodwa uyisholo yena, bazalwane, ngiyabonga ukuthi udade urekhodile, uyisholo yena ukuthi angisafuni lutho, zamile, zamile, angisafuni lutho manje. Uthini mzalwane? Khona ufuna ukusho? Ah, uvele walala umama usibili. Ah, ulele. Lalela. Hawu. Cibeze amehlo. Eyi, ulalela kahle, ulalela nje umuntu olele nje, aze adedele ngisho umlomo nje. Hey, uyakhuluma uma Hayi, okunye ukulalela lokho kusho ukuthi yehla kahle lento ilalele. Ya, sesiyathandaza bazalwane, sesicedile inkonzo. Akukho enifisa ukusho? Okay, hayi, mna tata kuninzi endifisa ukutsho, endingakutsho malunga nale vesi. Ya, sicela ukuzwa, dadami. Ya, le vesi because anale nto ukuthi iBhayibhile le siyibhalela ukuthi siyazi okanye ibhalela ukuthi siyenze. Now uma ndifunde izwi laa nto, izibhalo, ndiyafumanisa ukuthi uba wethu osezulwini uvuyiswa kukuba sisenza okwakubhalileyo okanye okwakutshoyo. So ukutsho ukuthi uba siyayazi into but singayenzi, which means siyadlala nje. So yiyona nto endandikade indihlupha, futhi yayindihlupha ndiyi-understanda, yayingandihluphi ukuba ndithi andiyi-understand, ndandiyi-understand ukuthi le vesi itsho oku ugqibe ukutsho ngoku, futhi ndandingakuthandabuzi oko even, but ngenxeni yokuthi kwi-understanding, ilevel ye-understanding yabantu abacawayo, abahamba icawe, then uphethe le nto ungayithathi serious, ngoba uma uyithatha serious uyitsho wena, ubonakala njengomntu ohlanyayo okanye ongekho right. Ndikwenzela umzekelo nje, mna ever since ndasindiswayo, I believed ukuthi abona bantu. Bayifemeli yam okanye bayifemeli yam inyaniso, ngaba bakholwayo basindisiweyo njengam. Mna ndandiyazi even kum ngaphakathi, and futhi ndandizixelela loo nto leyo. Noba ndingasuka apha ndiye eJoburg, ndihlangane nomzalwane osindisiweyo endingamazi, endiqala umbona, but emoyeni wam kuyaklika ukuthi ngubrother wam lo ndingazange ndimbone, because lo sihlangene ngayo uyifemeli, uyisenta yobomi bethu. So ndandiyi-understanda le chapter, ndiyayazi kuMatthew chapter 12, kuLuke kuMark chapter 8, kuLuke chapter 3, ndiyazazi. Enye kuverse 19, verse 19, enye kuverse 30, 31 or something, and then uverse 46. Ndiyayazi le ivesi and yayiphila apha kum, but because abantu endisindiswe nabo okanye endikhonza nabo, they do not understand, and then kunyanzeleka ukuthi ndiyiyeke injalo kuloo level. But I knew ukuthi one day le ivesi izawuzaliseka. But today I knew ukuthi uma ndifika eMaphumulo okanye uma ndifika e-KZN, I knew ukuthi uThixo ndihlanganisa naba bantu kuthiwa yifemeli yam. Indeed, leyo into andizange andiyipretend, andiyithandabuzi, because ndiyayi-understand. Nase-Eastern Cape ndatsho ndathi for thina ukuze sibe yifemeli, as uba into ezazenza uba sibe yifemeli, senza intando kaNkulunkulu sobabini. Besides leyo, siyifemeli njengenyama. That is why izinto ezininzi uba nanizenza ningazuzingena, futhi andicompromise ngaloo nto leyo, because ekugqibeleni andenzeli kuvisa mntu kamnandi, kodwa ndenzela uvisa uba wethu osezulwini kamnandi, uyabo. So uma sonke sifocusa kwiplan kaNkulunkulu, then sesiyaphuma automatically elande enyameni. Now uma sihamba ngokwenyama okanye now izinto ezethu esizenza, sizenza ngokwakwamoya, not ngokwakanyama. So automatically abangamfuni uNkulunkulu bayashiyeka ngasemva, futhi andinaxesha lokuba ndifuna ukukholisa bona okanye ndifuna uvisa kamnandi bona, ndicompromise bona. Nantsi ifemeli yam, iyayazi loo nto leyo. Ah, ndabaxelela apha ezindlebeni zabo, ndiyabaxelela kunye nanamhlanje, because kum so useless ukuthi sichithe ixesha sithi siye enkonzweni, sifunda iBhayibhile, but oko kuthethwa iBhayibhile asikwenzi. Nditsho ukuthi ke akutsho ukuthi konke sikubambile siyakwenza, but oko ku-understandayo kugrab, ukubambe and ubambelele kuko, because koko kuza kusindisa okanye kuza kunceda. So that is why ndathabatha isigqibo, uma ndithabatha isigqibo sokuthi ndihamba ndiye KZN, ndatsho ukuthi ukuba uNkulunkulu uyathanda uba ndiphinde ndibuye nindibone, nondibone. Uba akathandi uba ndiphinde nindibone, akunankinga. Uba niye ezulwini, sawuhlangana khona, yabo. So bayayazi, even today bayayazi loo nto leyo. Nobuya kwam ndithi andibuyanga kuba ndibuyile. Uba uNkulunkulu uthi ufuna ndibe lapha, ndizoba lapha. Uba akafuni ndibe lapha, ufuna ndihambe, ndizawuhamba, because kum it's not about you, it's not about me, it's about my Father, the will of my Father. Koko ndikukhangelayo qha empilweni yam, ndikhangeloko. So ndiyayazi ukuthi ifemeli yam ngokwasenyameni, but andingeze ndistucke endaweni enye because of ndifuna ukuvisa bona kamnandi okanye mhlawumbi ndifuna ukufeel. Now if bona le nto ndiyifunayo abayifuni, then kutsho ukuthi ke ngoku makuhlukane phakathi, njengoba iBhayibhile isitsho ukuthi athi uJesu Kristu, "Ndizizokwehlukanisa." So abantu bahlukanisa kukuba lo abambe alandele uJesu Kristu ngeqiniso. Now uma ke ngokomnye sithi, "Hayi, mna ndiright kule ndawo idikidiki," so siyehlukana ke ngoku. UJesu Kristu uyehlukanisa ke ngoku, yabo. So ayisiyo nto leyo ifuna ukufihlwa nocompromise, but because ezi zinto zafihlwa, now uma zithethwa, zithethwa ukuthi, "Hey, we are the family," but when it comes to izinto ezibonisa ukuthi you are a real family, ayihambi ngolo hlobo, iphelela nje emazwini okuthetha, yabo. So nditsho ukuthi ke baba, eyona nto mna ndifuna endisentsho ndicommenta kuyo ukuthi this verse, the way oyicacisa ngayo, the way oyitsho ngayo, ndiyi-understanda ngolo hlobo, even na deeper than this. Ndilindele nani, yabo. So ndiyabonga baba, bendithi mandiveze loo ndawo. Siyabonga kakhulu, tata. Eyi, Nkosi yami, bazalwane, ukwenza kufani nokukhuluma. Next. Akufani nhlobo. Ya, yabona, masuzwa ngosizwile ukuthi iy'ngane zakho zithi ubaba akasithandi, mina akekho umuntu ongithandayo, this and this, yabona. Well, Lubani ukunqabele phela babefuneka phela uyamazi baba wakho ukuthi uhamba indlela ebheke ezulwini. Uphumile entweni zezwe. So uma ufuna ukubona uthando kababa wakho, woza kuphi? Entandweni. Entandweni kaNkulunkulu. Nawe uyikhethele lokho okuthandayo nje ubulapha. So go your way, I'm going my way. My way, the way of God. Yeah, kuyafakazela enganeni lokho ukuthi hayi, baqinisile aba bathi abazali bakhe abakuthandi. Baqinisile because they don't care. Well, and we have never visited them lapho kuthiwa bakhona abantwana, but umbuzo uthi bathathe obani kumina? So manje kufanele nihambe ngoba visit and kufanele mina ngivume ukuthi bangivakashisele iy'ngane zami, yabona? They must send my children to me, to visit me. No, iBhayibheli akukho la kusho khona ukuthi iy'ngane zami must visit. Ngizithele mina. Lithi iBhayibheli angiyikhulise iy'ngane zami ngokwendlela kaNkulunkulu, ngiyikhulise zize yikhule. Into emiswe iBhayibheli ehlukanisa mina nengane elithi umfana ma esethatha umfazi uyonamathela kumkakhe, Kumkakhe. ashiye uyise Nonina. nonina. Ilana-ke sihlukana khona-ke. Other than that, iy'ngane zami yila, and uma ngenza intando kaNkulunkulu, iy'ngane zami zenza intando kabani? KaNkulunkulu. So uma ingane yami ikhethe ukuthi yona ilandelele ilizwe, ilalela abanye abantu, ilalele lokuyana, i-choice yayo. Wonke umuntu udaliwe ngaba nani? Ne-free will, ne-freedom to choose. So ayikho into engizoyenza, ngisho ingakhuluma ukuthi uyangizonda nani, mina ngiyazi phambi kaNkulunkulu akukho lokho. So-ke that's how it is, that's how it is. But so we trust God's grace ukuthi-ke God shall reveal himself kubona, babone, ngoba ubaba ubefuna ukuthi wonke umuntu enze intando yakhe, umuntu enze intando kababa osezulwini. Befuna ukuthi wonke abantu benze intando kababa osezulwini. Lokho bekusho ukuthi sonke siyini futhi? Family. Sifamily. Manje uSathane ususa abantu uNkulunkulu, mase kufanele kubuyele uNkulunkulu, uSathane uyagodla, uyanqweha nabantu, uyala nabantu, uyababamba, uyabona? So nabo bese beyavuma-ke nabo ukukhohliswa uSathane, 1 2 3, yabona? Umthetho befuneke sonke sithi vuphu, sithi sizonkulu sizintando yakho. Hayi-ke, ezefamily sinjani thina sonke? uNkulunkulu. Nakho engangikwenza nje mina, wherever unkosikazi zami ney'ngane zami lapho zikhona must be there. La ngikhona, nkosikazi nabantwana must be there, hhayi upretend. UNkulunkulu nje besihlazile ekhala abafundi bazalwane. Eyi, usizile phela on the other hand, ngoba manje sibonile ukuthi abanye bebengazile ngoba bezokwenza intando kaNkulunkulu, abanye bebelandela ama-families abo, family members abo, waba-expose uNkulunkulu, wavusa izimo ukuthi kuhlungeke. Mase kufuneka umuntu aphumele obala manje ukuthi-ke nanti ithuba uyanikezwa, wena ufuna ukubuyela ekhaya, yabona? Hayi, mina, hayi, kulungile, ngizoqhubeka mina. Oh, okay, kusho ukuthi sekacaca-ke, yabona? Mina, hayi, ngizoqhubeka mina nalokhu. Hayi, sekacaca ukuthi ekhala abafundi umuntu bengazele ini ukudela konke, kodwa ubefuna ini? I-closeness to ama-relative wakhe. But uNkulunkulu uyahlunga-ke manje, kuyaphuma manje, funeke kusale labo bantu who have made up their minds ukuthi I want to do the will of my Father in heaven. Yeah, ayipretendwa le nto. No, Ngoba uNkulunkulu ayipretendwa. akwazi ukumpretendela, akwazi ukumpretendela. Thina funeke sisizakale ngempela. Uma uthatha isinqumo sokwenza intando kababa, wenze nje intando kababa. Sibukela kuJesu, bazalwane, ngoba uyena ijaji elikhulu, yabona? Thina sihluleli muntu, kodwa uJesu indlela enze ngayo wayefundisa thina ukuthi uma wakho umthanda, umthanda uma wakho, funeke nje umtshele plain ukuthi ma, uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, you are not my mother. My mother is the one who does the will of my Father. That is my real mother. Mfowethu, uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, my brother, you are not my brother. Sister, if you are not doing God's will, you are not my sister. So thina siyasaba ukusho lokho, bazalwane. Angizwa, siba namahloni. As a result siyababulala, ngoba they keep on hoping ukuthi we are still together, we are still a family. But iqiniso nje lithi uma uJesu ebuyela ibandla, vele bazosala. Ongeyenzi intando kaNkulunkulu njani uzosala. Ma umuntu efuza uhambe esihogweni, ongenzi intando kabani? KaNkulunkulu. And isihogo nezulu izinto ezimbili ezahlukene, sihlukene forever, because isihogo i-eternal life yabantu abakwi-punishment, izulu i-eternal life kubantu abenza intando kaNkulunkulu. So linjalo nje iqiniso, we don't have to compromise. Siyabonga-ke bazalwane egameni likaJesu. Khona omunye ufisa ukusho something?